Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngobungozi be-all or nothing mentality. All or nothing mentality. It's either I take it all. It's either I do it perfect or I don't do it at all. That mentality is very counterintuitive and dangerous. It will lead you to nowhere. Uthola ukuthi omunye uyazi ukuthi ziningi kangakanani izinto ekumele ukuthi azenze. Meyibuka avela adikibali angenze ngisho kodwa. Namhlanje ula ukhona. Sibuka ukuthi yini oyenzile unyaka nonyaka. Ngeke uzukwenze konke kanye kanye. How do you finish a whale? You take a bit at a time. Just that bite at a time, rather. Omunye uthi, I only need to be perfect kulento before I do it in front of people or before I help people with it. It will never come to that point. You can never ever be perfect. Lokho kwaziyo uyakwazi. Do it ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha othi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazili uyabona. A journey of 1,000 miles begin with only one step at a time. Omunye uyafisa ukuba healthy. Kodwa uvela abuka athi awu kusizani ngoba vele amafutha ngisawadla. Angivele ngiqhubeke ngidlele nalokho okunye. Ngingadli healthy ngingajimi kusizani ukujima ekubeni ngisadla ijunk. Akazukwenza ngisho kodwa ngenxa yokuthini uthi kusizani ngoba vele ukuthi ngisakudla ngizojimelana. Kusizani ngoba vele ushukela ngisawudla kakhulu. Ngi-addicted kuona. Ngizobelani healthy conscious. Angenze ngisho kodwa ngenxa yokuthini ufuna yena ukuthi akuyeke konke at the same time. Kusizani ukuthi ngiyeke utshwala ngoba vele ngisabhema. Kusizani ukuthi ngiyeke ukubhema ngoba vele ngisebusy nemfebo. Yabo. Ufuna ukwenza lento ekuthiwa self development kodwa uthi sizani ngoba ngisenza ukuthi why should I do ukuthi because I'm still not going anywhere. A journey of 1,000 miles begin only with one step. Uzokuyeka okukodwa ukuyeke okunye ukuyeke okunye. That's how it goes. It's better. Yabo, one is just better than nothing. Into ebalekile la i-willingness ne-willpower yalokho. Kahle kahle mawusuthi kusizani ukuthi ngibe better la ngoba la ngikho better. Lapho usuke vele usu counter intuitive wena yourself. You are self sabotaging. Yabona? That is the all or nothing. Now, 10 years uphelile. You cannot even show me a single investment oyenzile. Ekulethela ama returns awenzile lutho. Kodwa 10 years uphelile because kusizana ukubeka u100 ngenyanga. Into engekho leyo. That is the all or nothing mentality. So instead of me ukuthi ngibeke u100 ngenyanga, I rather not save anything at all. Now 10 years uphelile. Awunawo ngisho u10 years inyanga engaki lezo. Lo mali u100 per month imalini le uthothi kwa imanje awunayo lo mali. It's nothing. It's a all or nothing mentality. That's how dangerous all or nothing mentality is. That's how dangerous it is.
ungadikibali kulokho okuzamayo kancane kancane musu ukudikibala ungaphelelwa iwill-power. Lowo usathane. Ngakutshela nje ngathi mina kuwe usathana yona into engaphandle i-energy e-operator kuwe ngaphakathi that is not even bad. It's an energy that when you need to overcome that is within you. The sweetness of a victory lies in the difficulty of what is being overcome. If what you are overcoming right now is hard, the victory you will claim and the enjoyment that you will get after you have conquered what you are overcoming right now, it will be so great. It will be so great. When you overcome the energy engaphakathi a force that is opposing ethi ungakwenzi lokhu ngoba vele it won't help anyway. Sizana ukuthi ngakhe ngifuna ukwakha sengakhe nje enkulu. Sizana ukwakha uround omncane. It's all or nothing mentality. Kwayilo round akawakhile, kwayilo nje enkulu akayakhile. Akukho akwenzile ngobani ufuna ukwenza konke. Ma forex traders nani futhi nikhanyiselwe ukuthi nasi sinkwasenu semihla ngemihla. Kusizani ukuthi ngivale manje I want more. When ufuna more money today, you don't want to make 2% per day. 2% per day is how much per week? It's 10%. Per week you are making 10%. Per month you are making what? Bit by bit. But you want all this 8 trillion that is circulating on a day, in forex. Wena ufuna yonke lento. Lo 8 trillion uzokudla vele if you don't want to take. Good people. The universe is abundant. Let me tell you, the universe is abundant. You cannot take everything at once. Infinite. In the infinite, there is infinite everything in the universe. The universe is the provider. It will provide you one thing at a time. Ngekwazi ukuthatha wena into enele impilo yakho sazoyiphulela emhlabeni uthathe wonke ama resources kanye wagodle ngonyaka owodwa noma ngeminyaka e2. Ngeke ukwazi. I-greediness le ukuba greedy lokho. So I rather do nothing. Akukho kuphethe kodwa futhi akukho okwenzile. Ufuna ukuthi uzube perfect ukuze uqale kube ukuthi you take this thing seriously. Kufanele ukuthi uzube perfect kwi video editing, kufanele ukuthi uzube perfect kumele uzube ne perfect resources ukushuta ukuze uqale wenze. Incwadi engayifunda mina yathi laba ababefuna ukuba perfect ekushayeni isithombe babefunda betadisha be-acquire information ama-technicalities okushuta isithombe kodwa kwakhona igroup yona ekwathiwa ayingafundi ayenze ifunde ngokubona. Yona yayithatha isithombe at a time yayibuilda i-perfection yesithombe. Makubuywa igroup eyabonakala ine significant improvement ile group eyayikade ipractice yenza iwa ivuka okunale iyayitadisha ifuna ukuthi mhla ithatha isithombe is perfect. Yagcina ithatheni nothing. There was no picture at all because they wanted to take a picture when they are perfect. All or nothing mentality. A journey of 1,000 miles begin with only one step.